Uyasebenza naye futhi nje it's during the month akanamali. Ustout. But udinga imali mhlawumbe. Ustout. Well, for whatever reason. Ustout angabhadala ustout. Uzangabhadala sebenza ustout. He unothi. Welcome to another episode of Sisazokhuluma. I'm your host once again uMduduzwa kaShabangu. Siphinde sibonge ukuthi niphinde futhi nithune ini kule channel. Utshele nabanye futhi ukuthi khona i-channel ekuthiwa iSisazokhuluma etholakala ku YouTube each and every Thursdays. Sihlezi sikhuluma, kuhlezi kunezindaba. Hayi thina kuphela, even now usekhaya usengaphinde futhi ucomment kwi comment section. Ya, utshele nje nabanye. As usual angihambi ngedwa, but before ngi introduce i-team engihamba nayo, ithi ngixoxele le ndaba. Yabona njengoba nje sesikule nyanga lesekuphela iwinter, yabona njengoba sekuphela iwinter sizongena ku spring, sithi summer, ama season albi alokhu ayashintsha shintsha. Nawe ilife injalo, inama season, yashintsha shintsha, ayihlali same, ayihlali into eyi1. Kuyisummer maybe manje, but ithi ngixoxele, I mean kuyi winter maybe manje, ithi ngixoxele isummer iyeza na kanjani. Bengikubilisa, ngibulisa bonke abantu ukuthi yazini angifuni abantu babe ne stress, yazini kube buhlungu, angifuni abantu bayihenge bayibulale, ngifuna nje enjoy life, siqhubeke siphambili or kanjani. Siqale ngomzolisto. Yeah. Sibulisa. Sanibonani, uZola. Ngicela ukuthi singene lapha ku @Zola Sineke on TikTok. Yes. Asihleke lapha man, sibhekele ama video lawa, ningilandele, follow me please guys. Please. Asibonge. Please, please follow Zola Sineke. Yeah, the guy is funny. Ungamboni masikhuluma la ngathi sometimes ku serious. Nami nginibulise emakhaya, lona uFather Mindlo. Father Mindlo. Uyanibulisa. Sure. Hello, hello, hi, Kitsidimo. MD ungifakazela lento yisho abantu abayeke kuzihenga impilo inama challenges, and ama challenges esingena kuyo yila ke thina siyifakela wona at some point, and we forget ukuthi siphuma phi or sifaka nempilweni zethu. So mawuthola ama repercussions kwama seeds owatshalile, sicela ukuthi ungacabanga ukuyibulala in any possible way. Thola i-solution, funa nje i-solution. Kuyadlula. Funa nje i-solution, kuyadlula. Into efikayo kuyadlula, kuyadeda, kuyadeda. Dako basho kanjalo abantu. Asivele sikhulume guys. Is it okay ukuthi usisi wakho, your brother, your cousin or whoever, is it okay ukuthi mayeboleka imali kuwena aphinda ayibuyise? Can I Because answer that? kwesinye isikhathi umuntu ngeke afike athi awungiphi u2000 lapho, yabo, It's a lot of uzofika money. vele as awungiboleke, but wasekhaya, wasendlini, is it okay ukuthi aphinde ayibuyise? I normally do that as an individual. I do borrow and then ngiyabuyisela. But inkinga iba ekusekutheni mawungasabuyiseli in uthathe advantage, because siyahluka masingabantu and like we honestly differ as people. Ngicabanga ukuthi mina it depends on the kind of relationship onayo Thank with that you. sibling. Thank you. Indlela eniphilisana ngayo iyahluka sometimes. Some siblings kuzomela ukuthi ubuyisele because it depends, kahle kahle it goes back to ukuthi i-relationship yenu i deep kangakanani. So if ever mhlawumbe niya ni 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 nonke nje niyazwana kahle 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 kahle, I don't think you expect to be paid back if ever you give them imali, because now as a family member vele would go to a family member for assistance in a situation ethize. So why ngisho kanjani ukuthi you don't expect it back nawe mboleki? Angithi wena uyamazi ukuthi ukhona kangakanani, akakhoni kangakanani. For an example, if umntana kini ongasebenzi or brother, whoever, even the uncle or whoever, athi indoda ngiboleke 5000 mhlawumbe, let's say kugula umuntu oserious o close naye or umntwana wakhe, udoctor uthi ufuna 5000 rand. So when uyasebenza, uyayi breadwinner, yena akasebenzi, how do you expect that money back? Uzomnika ngokobuntu ukuthi ngiyamnika, but I don't expect it back. But I don't say if ever uyayibuyisa it's something bad, but I don't think wena mboleki, and like, you must be kwi-point yokuthi I'm trying to help, I don't expect anything back. Goes back there. Ngiyakuphendula, asikise MDU, ngicela ungakhulumi kuleyo ndawo. Khuluma. Ngicela ukungena kule nto uzola ishoyo. Yes, I can relate to what you're saying because I'm that person, I'm that kind of a sibling ukuthi mina I do borrow because I'm unemployed in a way, you understand? So mangihluleka ngiyaboleka. Khona ama siblings engibuyisayo kuyo, khona ama siblings engabuyisi at all. Why? Mangibolekile ngithi ngicela unginike i2 or 300 rand, you understand? Ngicela ungiboleke, you understand? Kuyabheda kanje nakanje nakanje. Mangimfonela ngithi hayi, ngifaka kuyiphi account, ajika aphendule back umuntu ukuthi hayi man, ungazongibhedela wena, bani uthe ngithe uyibuyisa mina imali yakho, you understand? Yeah. There are those siblings, there are siblings okuthi when you borrow, you pay back, whether you want, whether you don't want to, you just need to pay because you said you borrowing it. Unless uyicela. Ukucela kuhlukile kunokuboleka. Mawungithi ngicela unginike i-300, uyacela lapho. Yes. Then I can't wait ukuzwa i-opinion ka Father Mindlo. Well ke, abangazi une title uMindlo. Yeah, he's South Africa's number 1 unemployed. Ngiyabores. Yeah, Yes. No, Father Mindlo. Yeah, uyabona nami ngivumelana naye uThidi. Ngifuna ngaba noThidi la. I think ukuthi uma ngabe uyi family member or uyi friend, kumele ukuthi uspecify, ube honest. Yabona, ayikho into mina njenge honest. Ngicela ungiphi? Ngicela ungiphi 50 rand, ngicela ungiphi 100 rand. Ayibuyi. Yabo, kodwa ungangishaya, yabona, once uthi uyayiboleka, sengi-expect ukuthi uyayibuyisa. The minute ungishaya, next time ngizokuyekela. Noma ijet winning. Mara next time uzoba nenkinga efanayo. Okay. Yes, ngizokunika i-long rope ukuthi uyihenge wena. Ngeke ngihenge mina, uzoyihenga wena. True. Then bese ngithi hayi, yabona, uyakhumbula, akusikoqala ukuthi uboleke imali, uyakhumbula ukuthi waboleka imali uthi uzoyibuyisa, sanguyibuyisa. So ngifuna ukuthi mina mangabe uwumngani noma uyi family member, iba honest, yabo. Then ngazi ukuthi nawe still ngi-honest. Then akuphume kumina ukuthi no, ungayibuyisi. Kodwa wena ungayithatha i-decision ukuthi hayi, uFather Mindla, I know ukuthi hayi, uyazini, hayi, ngeke ngimnike, yabo. Okay, yazi why ngibuza? Ngibuziswa kakhulu in terms of ifamily. Nayi iphathi yami la ikhona, ngiyakubona nje ukuthi umngani ubolekile, owakini lo muntu, owakini. Like, ayikho yini lento yokuthi ayi, because umntana sekhaya sashiyela nibele? Ah man, akayithathe noma engayibuyisanga. Yebo, ufike ethi awungiboleke, but noma engayibuyisanga, why not? I'll make an Akukho lo. I'll make an example. If ever, let's say umfowenu mhlambe uyashiya emhlabeni. That is why mina I'm for i view yokuthi you mustn't expect to be paid back. And so I'll take it even too far, ngenze example yokuthi let's say uyakushiya, uyashiya emhlabeni umfowenu or whoever who is next to you. And you are the only one on a potential onemali yokuthi ama resources ukuthi ungamncwaba. So if ever you are a guy ofuna ukubhadalwa wena, that means you'll be knocking ebantwaneni bakho ukuthi baba ningamncwaba, buyisana imali yami. You see? Uyi responsibility yakho. So in a way, if ever usize umuntu close kuwe kanjalo, that is why I said, ngisaphinda futhi ngithi akumelanga, kumele uyenze ngokuthi ungumntana kithi. Okay, mawusho kanjalo, aphinda abuye futhi azoboleka another 2000, umntana kini. Angeke ngize ngimnikeze phela ukuthi mina ngihlala nginayo imali, akumelanga ayithole into ukuthi ngihlala nginayo imali. Impression. And at the same time, ukuze ngimboleke is determined by ukuthi inkinga yakhe ithini. Sometimes isikhathi esiningi umuntu, i-sibling yakho, inkinga yakho zike sewuyazi now. Even let's say khona manje ukweleta 2000, then kutholakala ukuthi uneed i-operation yamehlo, kaboni, then mangaza this operation uzobona, would you deny them imali engaboni because una ukweleta 2000? You can't. Yeah, lapho ngiya understand because i situation vele i serious. Yes, uzeke uyazi But inkinga. Asithi nje uyasebenza naye, futhi nje it's during the month akanamali. Ustout. But udinga imali mhlawumbe. Ustout. Well, for whatever reason. Ustout angabhadala, ustout makangabhadala sebenza ustout, he unothi. Okay, mayisebenza. Akanganikwi. Makasebenza it's something else. Why? Why? Because u-employed and une-income ya every month. Okay, it's during it's in between the month, yabona, like akaholi i15, maybe uhola Budget. ama I-budget. Yeah. So understand, Ushoda i-15, imali yokugibela. singikutshela, towards i-15 angeke uphelelwe imali ngaleso sikhathi. I'm not gonna lie to you, for umuntu osebenzayo obudgethe kahle, towards i-50, towards after i-25, it's something else. Mawuhola month end straight from, it's either uhola ngeyi-30 or ngeyi-31, you understand? Mawuhola kulawo kulawo ma ke ngimitsho mama dates, i-15, it's impossible. You can't be broke ngaleyo ndlela, uswele imali ye-tag. Athi ngixoxele, khona umuntu ohola ngeyi-31 or ngeyi-30, ngeyi-2 akana nix. Ithi ngikutshela, ukhona. Akusibo I-true story. ubustoti. Mame. Akusibo ubustoti, I-true ayikho. story. Uye kuphela osebenza Yikoloto. Ngizokutshela. Whatsoever, yeah, mhlawumbe uye Uye futhi kuphela osebenza osebenza ekhaya, eh. Iyikweleti. For an example, abogogo, ogogo bahola nini? Ogogo bahola namhlanje, after 5 days akasenamali because abezukulu benza everything ibheke ugogo. Ngizokutshela, ithi ngicela ukuyenza example ngami. I won't lie, mina I'm unemployed, ne? Ngiyayithola imali yegrant, ngibuye ngithole imali futhi ngeyi-15 of some sort, and it depends ukuthi umntana ukimi noma ukuya maintenance. It depends ukuthi umntana ukimi noma akekho kimi. You understand? So towards month end, at some point nginokuhlala ngiba broke. Ngiyayivumela lento oyishoyo. You understand what you're saying? I agree on it, but I disagree kumuntu osebenzayo. The reason why I'm saying I disagree on it is because on a stable income, i-stable income onaso sidlula a certain amount, you understand? Maybe uhola 3 or 4000, practical example. Angeke ungitshele ukuthi kuyoshaya i-15 ungenamali yokugibela. Wenzeni ngemali? Ubhatalile, yes, la ubhatale khona, but i-priority kumele before ubhatala anything, before uyaphi, MDU, asiqale la. Before wenza anything, abantu besifazane bayazi, baya-understanda lento engishoyo. Abantu besilisa, it's something different ke, because mental stability yethu ayifunction ngokufana, ne-budget asikhona ukuyicontrola ngokufana from abantu besilisa to abantu besifazane. So from umuntu wesifazane, according to me, uyayithola income, yangena trrr, ne? Manje i-3000, uneyikweleti ezenza i-1.5. Into yokuqala oyenzayo before ubhadala iyikweleti, the first thing you do, uthi khipha imali yakho yokugibela qala the other whole month, uyishiftisele eqeleni, esele yilo bhadala iyikweleti ngayo, you understand? Then ungayenza esinye isikweleti ke, it's okay. Mara imali yokugibela, you make sure ukuthi awenzi mistake ngemali yokugibela. Imali yokugibela awenzi mistake ngayo, period. Ithi ungene kwesinye isikweleti, yenza isikweleti sempuphu, wenza isikweleti sanisani, ithi next month ukhona ukusibhadala njengoba usibhadalile na previous month, mara hayi imali yokugibela. Uma ngabe kuukuthi okay, asikuyeke lokho komuntu ophinda phindayo. Uma ngabe kuukuthi into ye once off, ufikile waboleka whatever money, 1000, 2000, 3500, ayiboleke. Because of the situation. Uyasebenza futhi, yeah, because of that situation, bese ngasayibuyisi. Indaba yokuboleka Ungamlandelela ngoba uyasebenza? Indaba yokuboleka Yeah. Indaba yokuboleka nemali. Uzoyifuna back? Angiqale ngapha kuMercedes. Angithi uyasebenza, Nishiyelane ngizoyifuna back. nayibele. Ngoba uyasebenza, ngizoyifuna back. Mara when the person is unemployed, no, there's no need. Akere ke employed. Angeke usho ukuthi, ah, ngoba umntana sekhaya, ngiyeke. No, angamane abhadale half of it, it's okay, you understand? But let them pay something to show ukuthi that person needs to stand up for ama-responsibilities akhe nama-reactions akhe or ama-actions akhe. I-reality leyo. Ukhuluma yeah. On the other side, uboleka imali ezama-siblings, kuqala lapho ukuxabana. There are so many families abazwani manje because ubani waboleka ubani into eso, ubani akasayibuyisi, and ngithulile, ngimtshele, ngimbonile, ngimbonile emngcwabeni, wazidaftisa mina, ngathula nje. Ila 2500 wayiboleka kimi, ngimbonile, beka washintsha kanje. Yile Mangibona. nkinga yokuthula. Ila 5000. So senje ukuthi ukubolekana, yabona, uma ufuna uxabana Yile nabantu nkinga yokuthula. Kahle kahle, general, even in life, uma ufuna ukuthi ingasazwani nabantu close nabo, jwayelana nokubolekana imali, because at some point omunye akazobuyisa imali yomunye, omunye enza thatha advantage ukuthi ubani ulungile. I-recipe yokuxabana. Into yokubolekana, i-receipt Bolekanani is number imali. one receipt yokuxabana. Omakhelwane, ama-siblings, abangani, i-root eningi yokuqala uxabana kwabantu ukubolekana imali, because Mina omunye uthatha ngiyakuphikisa advantage zona. Omunye uthatha i-advantage ukuthi ubani ulungile ngeke sayibuyisa imali yakhe. Mina, I'm against what you're saying, Zola. Ingayiphi Because mina, I do sense? borrow money and I do pay it back and I'm unemployed. Ngiboleka imali ku-sibling esebenzayo. Yeah, but some other- Ngibuye ngiyibuye futhi, But some other ngiyibhadale people, futhi at some point. but some other people ababuyisa imali, baxoxa. Wena uright. Uright wena. Wena ngoba Ah, wena, hayi, number 1, hayi wena, It hayi. means wena uright. Wena uright. I-problem, ngiyamuzwa i-point kaZola aza nayo, i-problem is when ingasabuyi. Ingasabuyi. Bakhona. And then Then wena as a sekuyaqatshanwa sibling, ke. wena as a sibling bese ungayi-attend i-problem, and uma uyi-attend i-problem, awuyi, angithi sowulwa, inkinga iba lapho, awu-attend umuntu, sowulwa. Angithi uyakukweleta, umathenda kahle, angithi nibadala, akunamntana omncane. Hayi bafo, kanti wenze njani manje ngaleya mali? Ngiyacabanga uzokuphendula kahle. Hayi, manje ngifuna imali yami. Angeke kuphendula kahle naye, uzoba i-reality. Okay. Okay, for an example, bafo, manje imali yami, ah, esaniyo bese ngikhohliwe, yazi, ngizokunikeza Friday, Friday mangihola ngizokusendela yona. Ngingayisendi Friday, uphinde futhi next week ubuye kanje, bafo, imali yami. Ngithi, Awusathi "Esani." next week, bafo. Eh? Ayifiki ne-next week leyo. Friday uya-attenda straight. Anginayo kwamanje, ngizothola next week. Hayi, ngithatha i-TV yakho ke, bafo. Hayi, Nazo ke wena situation manje ukuthi kuphi manje. Hence ke ngithi ama-family amaninzi Asilwa, angithi ayaxabana. manje. Uyalwa. Asilwa. Oh, i-TV yami, siyalwa. Sekuyaliwa mawusuthatha Siyalwa, TV. i-TV Vele yami. ngcono ngiyithathe ngiyibeke kimi, angithi into ebalulekile No, kuwe. siyalwa. Angiyithengisi, ngiyibeka Siyalwa. kimi. Wena mawusunemali yokunginika, uzoyibona, uzoyithola futhi, uzoyithola isegaraji. Okay. Akekho umuntu ozoyithinta. Mawuthe TV yami, ngithi angifune TV yami, i-TV yami ayiphumi la, bukela abantwana. Ngithe TV bukela abantwana bami, akusikukulwa lokho. Ukulwa kodwa. Nazo ke, exactly. Mhlawumbe uthatha nje i-TV uZola, vele ubukela yona futhi nefamily yakhe bukela yona. I-reason Mama yileyo. sendlini vele. That's the Kwati reason. Cousin wami ngithathe i-TV. That's Cousin the wami. reason, eya. Umntaka anti wami. Ngiyakubona ukuthi umntaka anti wasekhaya. Wethu uthathe i-TV, kuyaliwa mos. Uyabona uma wenza kanjalo, chances are abantwana bami bangazwani nabakho, singavele singasazwani at all, ningasaphinde niye lapha, sibize ngamagama. Mara le nto iyenzeka anyway, besides nemali anyway. Yes, angithi manje yiyo ukuthi uyayiphikisa phela. I'm taking you back there. Yiyo nto ukuthi uyayiphikisa wena. Mara ngiphikisa indaba ukuthi asifana, ngithi masingaba siblings. That's the thing. Yes, angisho I was ukuthi going bayafana. there mina. Yes. Mina ngasingabolekisani ngemali. We better if ever sibolekisana izinto because kuncane sixabana ngakho. Mina ngiyayiphikisa indaba yokungabolekisani. Kuncane sixabana Because ngakho. mina, when I borrow, I pay. No, uyabona mina ngendlela engicabanga ngayo ne, i-life, yabona uma use now la kuma townships, yabo, or kuma urban areas, it's all about money. Life is money, ne? Maybe uma kuma rural areas, you know very well ukuthi ima life is not all money because siyalima, sineyinkomo, sineyimbuzi, sine, yabo, but no, la life is money. Manje ungasho kanjani ukuthi ubhubha my boy, ubrother wami or usister wami, uma uncisha life? Because uma uncisha imali, uncisha life. Mara uthi ubrother wami, uthi asifuni sixabane, mara uncisha life. You are not my sister, you are not my brother. Kumele ukuthi, so kumele ukuthi mangicela i-help ye-life, unginike i-life. Mamela i-phrase nayi inkinga la, kumele abantu balungise ungicela ungiboleke nongicela ungiphe. Yes. Kumele abantu balungise leyo Lapho department. nje. Cha, because mawudinga uncedo, uwazi ukuthi ngeke Okay, ubuyisele. Mathisa, udadewethu. You understand? Ngicela ungiphe 5000. Manginayo ngizokunika. Ungipha phi? Ngizokutshela, ye, manginayo ngizokunika phi, manginayo ngeke ngikhona ukukupha. Ngizosho futhi Hayi, ukuthi hayi, maybe ngine R1000 ebhenkini espe, yiye ngingakhona ukukunika yona, mara u5 manginawo anginawo, you understand? Ungincintsha life ke because ngifuna 5000. Anginawo It goes 5000. back there, ungincintsha. No, angikuncintshe life, anginayo. Anginayo. Ifana nokuthi noma ngabe bethe uyayiboleka, kusho wena awungiboleke u5000, akanawo ne1000. Ungincintsha life. Angikuncintshe life, anginayo. Inkinga, angeke kunike into angenayo, yabo. Okay. Reality stays. Ngeke ngikunike into engena, ngeke ngincintshe into engenayo. I'll give you something I have. That's why ngithi anginawo 5, kodwa ngine 1000 or R2000, yile ngingakunika yona, because umntana kini, umuntu ozalwa naye, reality stays, they would never let you stay hungry, you understand? Angeke kuye kusokole ngaleyo ndlela. Mongathi uya kuye uthi ayi, ngicela u5 or R600, uzothi cha, makangenawo u600, maybe uyibheke ibudget yakhe, ngithi naye umuntu imali esipe u200. I-500 akanayo. Okay. Athi hayi, nayi i-200, yile nginayo, nawe ngeke uze uyale, and then you know for a fact ukuthi le 200 uma ngiyithatha ungiphe yona, akangiboleki. So it means ungamboleka umuntu obuyisayo, mhlawumbe mangabe nje ngiyikhatha. Yeah, umuntu obulisayo. Umuntu Obuyisayo. obuyisayo ungamboleka. Umuntu obuyisayo ongabuyisi. Ongabuyisi, umboleka hhayi, once. I hhayi. think ufada Mendlu kayisho Chayile. leyo, umboleka once, Chayile. mangasayibuyisanga, even sewunayo next time. So ongabuyisi Jayile. wenza njani? Uncintshe life ongabuyisi? Awuncintshe Angithi life. akakhokhi. Ongabuyisi, uncintshe life because awufuni ukuxabana naye. Mina- So, unnecessary arguments. No, nangu Mr Life ngake. Mr Life, uncintshe life. No, uyabona, i-life is a two way street. Yeah. Ne uma ngabe ngikunikeza i-life, wena uyayibuyisa i-life kanjalo nje, yabona? So manje mina mangikunikeza i-life, wena ungasafuni ukuyibuyisa next time, Kukhona noma ukuphila yeah, futhi. mina ngazi ukuthi mina nawe nje life Boundary. nayo. Uyazi ukuthi iphelela la, asisayi ngale. Yeah. Oh, depending emuntwini lo. Depending Yes, emntwini. depending Nami angisho ukuthi emntwini. abantu aba-right banganikwa imali. Angithi nawe efamily nakho uyazi ukuthi ubani, so uma ngimsizile uyabuyisa, but once uboleka umuntu ongabuyisi, nawe ngeke usamnika. Uyazi ukuthi ubani akabuyisi vele, le mali uzoyicela, mali wenza ngathi uyayiboleka. Not unless, hey, kwesinye isikhathi, not unless ke, ingakho ngithi mina ngcono ube honest, ngoba uma ngabe honest uyayibeka situation yakho ukuthi yazi nje ubungibona nje lapho uthi yazi malume, baba, yazi mkhulu. Kunje, kunje. Kunje kunje, yazi asinakudla, sina 3 days singadli. Yangithola. So manje yazini, baba, ngeke ngicela nje usiphe ngakhona uma ngabe ungenamali, maybe noma ungazama nga something, wazama ngayo, but kumele sithenge ukudla, kumele sibe nokudla, yabona? Lo muntu honest nawe isiphuma ngaphakathi enhliziyweni yakho, no no, ngeke ngiyekele abantwana bami babulewe indlala ngikhona. Uyabo? So iba honest ngamo. Once uqala uqamba amanga, lo Honesty muntu is umenza key. isilima. Honesty is key. Yeah, honest, lento ifuna ungena kwenye, ifuna ungena kwenye topic manje, nje izophuma nje, ngizoyikhuluma, ngizongixolela. Okay. Elife nje in general, uma uyinsizwa ufika entombini, sinalento thina thina majita, eish, ngiyakuthanda, ini, nani nani nani, kanti uma ngikhuluma honest nje, ngicela ungiphe, ngiyahala, simple, kuzoba honest kanjalo, ngithi yes. Ya, ushilo wathi uzophuma eceleni, usevela lapho. Ayishili. Sevela aphuma eceleni, but anyway, ivali. Iphumile. Iqiniso kodwa lelo, i-honesty to but straight on the point. Uyazi mina ngingahlangana nomunye usisi oke washo wathi yazini uyayithanda i-out honest, yabona? Uma ngabe Into eyodwa umuntu le. Indoda nje ikhuluma ivari, ithi yazini sisi, no no no, yazi angifuni siyelele, silokhu siyalena le, mina nje. Uyayithanda iqiniso. Uyabo, ya, uthi hayi, It sounds a yazini. bit insulting. Though it sounds a bit insulting, but better yet a person who tells you the truth, unlike umuntu ozokufuna uthando oluse-China ngoba likho la. Hey, mele uthole i-airplane udize e-China. Uthando. So nawe uyazi ukuthi la lo muntu lona siyaphana, there's Siyadlala, nothing. ichayile. Ukuthi manje Chayile. uthando inayo manje, manje sinonzani, sinongabi naqiniso, straight to the point ukuthi kusoko, so yonke into siyenza ibe uthando Bese thina. nijike Kanti ngihala nje. nijike nibe Yeah. nibe ne-dishonesty futhi asikisi, sobuyela futhi kule topic, sobuyela futhi kule, ngicela ukubuyela. Okay. Mamela, Iyajikile. i-hijackiwe, mamela ke. Iyathandwa, Bese nina niyangena Okay. futhi, ujike umtshela ukuthi umngene ngenkinga nge-honesty yakho yokuthi hhayi, angifune relationship, angifune thando, ngikuhalela ngale ndlela ukuthi thize akunike. Awungiphe nje. Mamela, akunike, akunike, ubuye futhi kaningi, akunike, ubuye futhi kaningi, kube wujike sokuthi hayi, mina sengiyathanda, mara uqale ngokuthini? Yeah. And mina i-mentality yami ikuphi? Ila ekudlaleni, angikho mina ethandweni. Ngamagama uthi right, ku right khulunywa manga uthe ngiyakuthanda, bangakuthanda. No, into engizama ukuyisho ukuthi better be honest ngokuthi angazi ukuthi izosisaphi lento Ukuthi esiyenzayo, you ngiphe le understand? mali, angiyayiba, ngiyiboleki. Yeah, ngiphe le mali. Yeah. Ungathi uyayiboleka kanti imali, kanti uthi mawuphiwe. Yona ngiyayithanda le topic, iqale kahle emalini, asisekho emalini. Babukela, asisekho emalini. Sicela ukubuyela emalini ke. Sikuqiniso. Ngifuna ukunizwa kahle ke manje, sesingene kwenye topic, but hayi nje sibamba lapha nalapha, yabona? Nakhona ku right, yeah, singakhuluma into eyi-one nje. Leyo introduce le right, ngiyakuzwa futhi nawe bese Akube elokhu i-topic ekupha, for another ekupha, day. ekupha, ugcina wena sewuyathanda. Ngoba yibe bathanda But kuqala vele. but awukho honest mase kunjalo. Thank Awusekho you. honest. Ngoba manje wena ubufuna ukuphiwa, how come usuyathanda? Akusesewuwe manje, sengama feelings, yabona? Anything oyenzayo when into zothando, ungathi hayi, ngiyahala lapha, uphiwe. Uthi hayi, ngiyabuyela kusasa. Uphiwe. Ubuka nje one off, once off wena. Then ama feelings astart so tshwana, so tshwana ukuthi lo muntu ungiphaka kamnandi. Ish, lo muntu uyavaya lona. Ish, banginaye man, yazini. All those zenza ukuthi ama feelings wakho abe ube nama feelings for Kwase yena manje. iqiniso Because manje liphelele. sewuyamazi, ngithi ubongamazi umhalele. Iqiniso liphelele. For example, mamhalele umuntu, ubona ama features wakhe, is either Nnete e felletse I kae? want unemfundo iqiniso khona ezinkulu na. or unefika, uyayithola. Alikaze libe khona iqiniso. Ngakho nje Alikho. iqiniso alikho. Alikho iqiniso. Hayi, iqiniso alikho. Yeah, ngoba uthi wena uze u-honest, kahle kahle ne, mina mangibuka lento ifana nalento le njengobusho, ifana ne-cheating nje, ngiyafanisa. Uma ngabe kuwukuthi bowuthi uyadlula, once washaya one, waphinde wabuya kwesi-two, waphinde kwesi-three, you are bound to catch up feelings vele kwesi-three. That's why kufanele, ngoba bewuze uyicelela kayi-one, ungasabuyeli, wabuyela kwesi-two, iyaqala ingozi. Okwesi-three uzocatcha ama-feelings. Iqiniso lisekho. Kunjalo ke. Ilento esho mathiso ke le. Alikho. Ngeke kwaphila ukuphilisa ama feelings. Masothanda uyathanda vele. Yazi abantu abazi ukuthi sihlezi sinabantu la ababukelayo, ukuthi nje asikaze sabapha ama-comment. Sine crowd yabantu bahlezi bekhona njengoba bayehlezi beyithulela, angazi khona ufuna ukukhuluma something, buza something. Go crowd, hayi. But ake nje just to say hi, to prove ukuthi nikhona. Hello. Kwakhuluma oyedwa, it's fine anyway. Hayi fela na nakahlola kang mara. Tamos ntshame bokamoso. Hi. No. Uzwile. Okay, Bak guys. ukhona ke nangophendulile. Ah, bele comment yami, eish. Inzima mfethu le. Lento le. Ngicela ukunika imic khona sokuzwa kahle ne, ngizokunika yona le yami le, awungidlulisele yona, yeah. Yasi yasizwa i-story series sonke. Sonke sibabele sonke. But manje, eish. Yazi ukuthi enhleke abanye abantu, especially abo cherry laba out. Bayachita mfethu. Yabona ukuthi manje uzo lala lo cherry 2 days, 3 days, then bese uba nama feelings, then lo muntu soku umuntu wakho. Ne. Yeah. Bese sibuyela kuleya topic, Damos, yemali yokubolekana ngemali, Damos, emndenini, Damos, imali emndenini. Uyabona manje ukubulala ngemali, imali inkinga mfethu. Imali is a problem. Life, uthi life manje, akathi problem, uthi life. Yeah, imali is a problem. Kusho ukuthi wena uthi kungabolekiswana? Hayi, yabona imali, umuntu ungamboleka kayi-one, okwesi-two awusamnikeza imali. Hayi, sizwile. Dan, siyabonga Damos. Or bofuna ngikhulume? Angithi yakhuluma mawuno something inyana in short. In short, uMathiliso uyibekile point ukuthi whichever way ikhona lento, yabona, uzola uthi makathi igcina ikhuphula imizwa. Oh, bethi semalini. Ngisemalini. Imizwa. Ngisemalini. Imali- Ngise naku relationship. Immediately uziphinde endaweni, iyajika. Bengicale ngokuthi ngizocela, kodwa it will never be easy ukuthi ucele kalula ukuthi aze nize nizwana, but mase uvumelekile, it's another problem futhi, ngoba uzozwa kayi-one, uzoluthini, uzifune futhi, uphinde uzifune futhi, waziphinda kwesi-3. Hayi, kulungile. Ethi ngiyeke. Yeah, ivalele. Ya, ngoba nemali mawuzoyiboleka kayi-one, angithi soyazi ukuthi umfowethu uzonginika, uyayiboleka futhi. Bese uyakhohlwa, sekuba ihobby ukuthi Bese asiphinda phinda. Sowufuna ukuziphinda phinda bese ungasafuni ukubhadala. That's how it is. Sibonge, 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 sibonge. Yeah, abantu esinabo labo. Thank you guys, you value ama opinions enu. In closing, asivele siyivaleni guys. Yeah, last words, uma ngabe kukhona ona lawo mazwi okugcina. Last words, okay. Mangabe awasekho. Family, if kunomuntu one-dishonesty ngokuboleka imali, don't borrow anymore. If kunomuntu one-honesty in borrowing money, continue. There's nothing wrong with helping each other, because as a family you need to build each other, you need to block each other ukuthi ingazifiki emntwini abangaphandle. Ngqono igqine ifamily, nigcine la emndenini. Hayi, ubekile. Ya, mina ngiwufada Mindlo, nami ngiyivala ngithi no, yazi thina siyifamily ne, abasebenzayo ne kwifamily abanceda abangasebenzi, yabo. Ya, bengamind ukuthi abangasebenzi uyenze nje kube i-assignment yakho ukwazi ukuthi, "Eish, yazi sisi wami, ngiyazi ukuthi awusipani, ulala udleni, yabo, right?" Bengithi kunawo ama-veg nyana, so nje to in short nje ngithi no, yazini. Khuluma upliftana. Yeah, upliftana. I think ningamind ukuphana. Ngaba Siphaneni nje i-topic imali. for another day, ne? Singayenzi imali kube ugod, kube angazi, I not ugod futhi, ngoba ugod enye into. Singayenzi imali ngazi kube yini, asi akube easy nje ukupha somebody imali, ikushaye nje ngesigodo, ngithi isigodo bamba, haqina, yenza into Cela ongayenza. Ungafuni next in return. Ungafuni next in return. Hayi, Cela sizwile. ungafuni next in return. Cela isigodo. Umfowethu inkululeko uyibekile lapha. Ngilizwile iphuzu lakhe. Ah, well, yena uyayisho into right, kodwa kuba kanye ngonyaka. Yakuyishilo into ayishilo. Hayi, ithi sivale ngenxa yesikhathi. Isikhathi. Next Hayi, but time next time azophinde futhi abakho, izoba khona futhi chances futhi even next time mangabe kuba ukuthi futhi umuntu afuna ukusho something. Sesihambe saze safika la sisazokhuluma se bus stop khona amandla siyayehla, sophinde futhi siyigibele njalo ngolwesine sisazokhuluma.